kume yonke into nkathi abakuleli begasela endaweni yezabokufika kuleli eGoli endaweni eseMayfair naseBrixton abakuleli bekhala ngokuthi abakufika bakhathele ubugebengu ababenzayo endaweni iyabo kanti iANC siqalile lapho uyangena endaweni lapho khona kuhlala abakuleli noma izakhamuzi zakulelizwe iANC ikhankasela ukuthi ngomhla ka14 November makuvotelwa ohulumeni bendawo abakuleli bavotele yona. uPresident Cyril Ramaphosa befana ukuthela amanzi emhlane wedada ngenkathi etshela abasemzansi ukuthi abangayingeni indaba yabantu abaphusha umkhankaso oxosha abokufika nabakhala ngokuthi abokufika benza ubugebengu ngoba leyo nto ayinabo ubufakazi. Kanti uphakela umthakathi ubephuma engena emahostela aseGoli eSoweto eshumayela ivangeli lokuthi umhla ka30 akushintshe lutho noma ngabe ubani uthini na. uDJ Tira uhlangane nembibizane nokuphoxeka ngenkathi ephusha umkhankaso wakhe obheke eceleni ethi abakuleli abahambe beyobhalisela uvota bathi abakuleli asingeni leyo nto. DJ Tira wenzani na ngoba thina sithi abahambe. Mbukeli siyakubingelela siyaphinde siyakwamukela kuphi nakuphi imbukeli lapho osibukele ukhona. Siyathemba ukuthi imbukeli uyaphila njengoba siphinde sahlangana ngaso lesi sikhathi. Sicela ke mbukeli ukuthi wenze inqomo nendlela esisebenza ngayo lapha kule channel. Uma ngabe ubukela ivideo uqala nje uya like uyobeke ususubscribe manje uyathanda ukuthi uqhubeke uthole amanye ama video soke sifenzile noma akhona lapha kule channel ngoba maningi ama video noma imbukiso ekhona ethinta izinto ezibalekile ngezwe nabantu balapha eNingizimu Afrika. Namhlanje mbukeli siphathele zona lezi hlonko ezimbili ezintathu siphathele zona la soqala khona sithi abakuleli bamise yonke into endaweni yaseGoli okuseMayfair naseBrixton kulezo indawo egcwele abantu bokufika ngendlela eyisimanga kakhulu lapha eMzansi noma eJohannesburg. Kanti ke abakuleli baqhubeka nomkhankaso wemashini mashi lapho kona kade bephuma bengena khona emaflatini agcwala bona abokufika ikakhulukazi labo abangenabo amaphepha bebatshela ukuthi nje before i30 hambani ngoba umhla ka30 une surprise engeke nithande nani njengoba nitshela ukuthi hambani before kufike i30 niyaqwashiswa ukuthi nisheshe nihambe ngokukhulu ukuthula nangokukhulu ukuhlonipheka ngesizotha. Mbukeli sothatha sikubheke kodwa kuma video nembukiso kuyona esiphathele yona njengoba kade siyingxenye yokuthi siyothwebula obekade kwenzeka laphana kwimatch ebikhona endaweni yaseBrixton iMayfair langlacht nezinye indawo ezisondelene ngakhona. They are not facing with you. They are going to tell you that you go back home. It's not a joke. I know her little nabuntate. Bani preba kadi chelete. Irkotila lilo. Uma sidlula mbukeli sidlulela lapho khona kade sithi khona iANC siqalile umkhankaso wayo iyaphuma iyangena endlini zabantu basemzansi njengoba isiqalile ikhankasela ukhetho lohulumeni bezindawo oluzobe ngomhla ka14 November kona lonyaka. Ikubonakala ngokudemantashe engena ekhaya losimame endaweni yaseThekwini ephelezela umeya wakhona lapha eThekwini bezothi lo simame akavotele iANC ngezathu abayibalileke. Engithanda ukuthi nambukeli uhlale ulindele ukuthi ngabe iANC ithini kulokhu njengoba ikade ikhuluma nowesimame. Lindele ukuthi nawe mbukeli iyeza kwakho wena uzokwenza kanjani mangabe isifikile ithi balisela iANC balisela ukuvota ukuthi uzovotela iANC bese ikushiya nomfaniswano wayo. Akakhulanga kana kenza akakhulanga sina 8 years. Yabona. Happy.
Ngithi yabona lesamba la kuba. Ngiyamfanisa. Wenza noba. Awu. Angazi ukuthi ngivuye kuthonga phela ngididekile akubagceliza ngiyakwazi. Mamela. Lokuzwele ANC. Uyivotela ngesho. Kodwa last time ngibe into zikayenza navotela something else uma into eninzi layo leyo ke zone kenga ngingavotele into ngivotele ANC one up to 22 weekends only 22 weekends bona kangathi kude futhi one time shafo Yeah. Imela yakho lema. Umuntu ebona ume bakuxaka. Meya wethini Ubaba ugwede no. Oh yeah. umuntu okuyena ophezulu osiphethe impela Ngivotele ngivotele ANC yabona i-different ANC lezinhlangano all of them zakhelwa ulwa ne-ANC i-ANC is walking in a straight line. Yeah. So kawumuntu straight into zakuvotela i-ANC how on and off uvotele into nenye into awungazijanga kakufumaza zenza madlula ne-ANC because i-ANC yakunika kwale right yokuvota nokuyisebenzisa uvile lesi intombi yakwabanwela yini enikhathaza kakhulu kule area Sithi-ke mbukeli thina ningabaxoshi noma ngabe ufuna uvotela ANC kodwa ningabaxoshi ngoba njengamanje njengoba uhulumeni esiza kunina nje iyona ndlela asebenza ngayo uhulumeni owamvotela ophethe uthi niyohlangana mangabe kusondele ukhetho uma ngabe kusamdinga ngeke umthole kodwa uyomthola mase sefuna wena njengamanje isikhathi sakho sokuthi umsebenziseke uhulumeni niyazi ukuthi uma ngabe iqembu efuna ukuphatha noma eliphethe uma ngabe lifuna ukuphinda ihlandla liye lenze noma yini lizotshalela izingadi linikhelele amanzi linenzele iwashingi wena nje batshele ukuthi mangabe befika ukuthi wena ufisa bakwenzeleni bese ubanikeza ama-tools ubanikeza noma ngabe yini lafuna bakwenzele yona. Ngiyaxwayisa ke nesikhathi sokuthi nawe uhulumeni wamvotela akusebenzele. Sidluleke lapho mbukeli la sodlulela khona sifike sabika ngokuthi uPresident Cyril Ramaphosa ubethola inkulumo yakhe lapho khona kade ephawula okokuqala nje ezindabeni eveza uvo lwakhe ngodaba oluthinta abantu bakuleli lasemzansi kanjalo nabantu bokufika ungama immigrants illegal immigrants nje esingaqondisa ukuyibona abantu ekhala ngabo kakhulu ukuthi balapha emzansi nje ngokungekho emthethweni bese banalabo ke abenza ugebengu njengoba kunomkhankaso wemarch in March wokuthi abantu bokufika khaloze bangena amaphepha babuyiswele emakhaya. uPresident Cyril Ramaphosa lento ayichitha uthi hayibo labantu bazama nje ukuthi babe relevant bazakhela nje udumo lapha kwi-political space into engekho nokuthi abantu bokufika benza ugebengu into engenayo iproof leyo thina nje lapha emzansi samkele wonke umuntu wangaphandle kanti abantu bangaphandle futhi kuyicala ukuthi bancishwe ama government services eswathola kuyena uhulumeni osiphethe. Our laws are very clear on this. The basic principle on which we all agree is that every person within the borders of South Africa should be here legally, not illegally. Every person who works in our country must be legally permitted to work here. Every person who runs a business here must be legally permitted to run such a business. The challenge we have is that some people have migrated to our country irregularly and are here illegally. South Africa has a right to implement policies and measures that prevent irregular migration. Our country is committed to protect, uphold and advance the human rights of all people in our country, whether they are citizens or foreign nationals. We are committed to honor our international obligations that deal with matters of migration.
The responsibility for enforcing immigration laws rests with the state and the state alone. There have been weaknesses in the way migration has been managed in our country. There have been weaknesses in rigorous and focused enforcement. We admit that. And there have been weaknesses of corruption. There have been gaps in our systems that have undermined public confidence. South Africans are entitled to expect better. We accept that responsibility, and we are taking decisive action to correct these shortcomings. South Africans have a right to expect a state that is effective, professional, and capable of enforcing its laws. Government will accordingly take action to address the expectations of our people in dealing with the challenge of the violations of our immigration laws. I must make it clear that only the authorized government officials may act against violations of the law, including violations of our immigration laws. No other person is allowed, for example, to confront someone in the street, in the pathways of our country to demand proof of identity. We know that South Africans are not xenophobic, as there is no space for xenophobia, for racism, for sexism, for Afrophobia, or any other form of intolerance in South Africa. As communities and as a society, we must not be tempted to join those who want us to turn against people who were not born in South Africa and who are in our midst. We will and must not allow groups to use the legitimate concerns of South Africans to destabilize our country through inciting lawlessness and violence. We will act against forces who are exploiting the concerns of our people about illegal immigration to further their own political, personal, and criminal agendas. We will not be fooled or influenced by social media campaigns that spread misinformation, fake news, and lies about people who are in our country. We must be concerned that anti-foreigner sentiment is at times accompanied by tribal and ethnic slurs, insults, and attacks aimed at other South Africans. Uphakela umthakathi iphendulile inkulumo kaPresident Cyril Ramaphosa kade eyithulela isizwe osukwini likamhla ka7 laphana kuJuni. Uphakela umthakathi uvele wabeka nje kafushane wathi enkundleni zakho zokuxhumana lapha ku Facebook wathi wabhala wathi abaluleka umengameli bayamenyanya. Mhla ka30 June 26 is a deadline njengoba kade ngishilo ukuthi uphakela umthathu bephuma engena emahostela aseSoweto la ishumayela khona ivangeli uthi umhla ka29 kusayi umhla ka30 kusayiwona umhla ka30 akushintshe lutho noma ngabe ubani uyafika uthini kodwa umhla ka30 kaJune usayiwona. Okokuqala ngicela ukudlulisa okukhulu ukuthokoza izindlu zami zonke. Mina ke basejangizile kulabafowethu njengeyinduna ngize kukho njengamadoda aseSouth Africa. Ngize kini njengabantu base-South Africa. Abayibonayo inkinga beneswela umuntu ozosukuma athi madoda kesisukumeni senze ukuthini. Ngoba izwe liyoshona eweni iy'ngane zethu ngeke zize zibe nalutho. So kulabo-ke abanye abayibuza ukuthi kungani uqalele umthakathi uma efika egoli engaqali baholi no. Uma usho umholi wepolitiki akuqali mina umholi wepolitiki. Le nto engiyenzayo ayikho umholi. Okwesibili
Okwesibili akekho umuntu welinye iqembu elimbandlululayo ngoba naye lo muntu welinye iqembu useyi-South African. So ukuze seyinqobe lento ngoba ipolitiki kade yaba khona. Uyabona kunabaholi abakade bangena ey'khundleni la. Kodwa nansi ihostela kade ngena manje la. Iy'ngane ey'ncane ziqhaqhaza uthumbi ngey'nyawo. Singathi masisukumela ukulungisa isizwe bese kuba khona umholi othi akufanele sikwenze ukuthi namafanele into angayenza umholi ohlakaniphile ukusapota ngoba amakhansela azoba khona azophuma kulaba abantu abalwelisi, iy'meya ezoba khona zizophuma kulelizwe, upresident ozoba khona uzophuma kulaba abantu abalwelisi. Asizokuthatha noma ubani nje ongoba nakho ekwazi ukwenza okuthile kwenye indawo engakwazi ukunaka abantu bese kuba naleyo Vumelana nami kodwa yebo kanye lesiyathula. Manje uthi yebo. So into enkulu ejabulisayo ukuthi kusebusuku manje. Asikaze sihlele nje ukuthi soba nomhlangano namhlanje. Angazi noma laba abashutha bayabona ukuthi abantu bangakanani. Ukuthi ngalesi sikhathi abantu behlonipha abaholi. Yingani pho abaholi bengabasizi labantu? Yingani pho abaholi bengakhanda amathuba omsebenzi? Yingani abaholi bengasizi lezizizwa ezingamakhademisi? Manje sino-35 ayikaze kusebenze. Kuthiwa ngokusena 35 akasakwazi ukuthola umsebenzi. Kodwa kanaze asebenze impilo yakhe yonke. Yingani kungasizwa lezi ngane zakithi zamantombazane? Ezizaliswa abantu beyishiye maqede zisale ibheke iy'ngane zodwa. Okufanele ngabe kulungisa izinto la, kulungiswe imisebenzi, kuvusa imisebenzi abantu besebenze. Uma umuntu ethi umuholi sicela sukume alekelela abantu, mina ngisukume ngiyazi ngoba ngilapha. Phela ukumtshela ngimfike ngimtshele nje ubili njengoba ngilapha ikhanda lami liyafuneka njengoba ngilapha. Mhlawumbe ngathi ngiphuma nje la ngibulawa ngapha kodwa ikhanda lami liyafuneka. Ngikholwa ukuthi uma mina ngingenamali, ngingenayo ibhajethi, nginganikezwa imoto, nginganikezwa ngikwazi ukusukuma ngithi abantu bokufika bahambe nangempela beqala ukuhamba, yini umuntu ophethe umnyango wokuvimba imingcele engalungisi indaba yeso? Sizomemezela isoweto yonke neyazo ingane zakithi. Mina ngizokulimema ngokudla, angizukusho uzoshaya, angizukusho ukuthi uzani lapha ehholo bese nizolokhuza nizothola ukudla. Ngisho ukuthi uzani laphayana nizothi nikezwe i-transport. Ngithi umuntu onendaba lezo wemadoda khuluma nani insizwa zakithi, odadewethu bayasisiza. Khuluma nani wemadoda. Indoda mayingenawo 10 rand ukufika lapho esobe sikhona ayihambe ngenyawo ifike khona ngoba silungisa izwe manje. Akekho umuntu omnengiwe Inkosazana laphana ke uJacinta Zindle mangobe sizuma yena einkundleni zakhe zokuxhumana kwinkulumo kaPresident uRamaphosa uphendule wathi whoever is advising the president is doing him a very huge disservice. The president needs to go back to the drawing board and understand how most of the things he is suggesting won't even work. He needs to practically take time and go home affairs, border management authorities, the border refugee centers, etc., and understand the problem before he can even try to provide solutions on the crisis at hand recently or currently. Well, Vanaway said, I'm disappointed that he continue to think this is a political and tribal issue,
njengoba kade ngishilo ke ukuthi upresident Cyril Ramaphosa vele wathi na lento le ephushwa campaign yeMarch and March bazama ukuthi bayitholele njena udumo ngalento abayenzayo futhi bazama nje into ngeke izindawo nalento abayathi bayilisela abantu bokufika ayinabo ubufakazi. Sidluleke mbukeli la sobheka khona isihloko isona sokhuluma ngaso esilandelayo lapho khona sithe uDJ Tira uhlangane nembibizana lapho khona abantu bakuleli bambhekisa lena njengoba difika nendaba yokuthi abakuleli abazame uyobhalisela ukuvotela ohulumeni bezindawo kulolu khetho soba nalo lohulumeni beindawo oluzoba lungu November wawo lonyaka ngoba umuntu ke bakhala ngokuthi why DJ Tira unqhamuka usuzositshela ukuthi asibhalisele uvote kubeni ungakaze ukhulume ngale nkinga esibhekene nayo njengamanje iMarch and March ngoba sidinga wonke umuntu oyiSouth African ukuthi abe novo kule ndaba ungabe uyaphikisana nayo noma uyahambelana nayo kodwa uvo lakho lubalekile ukuze sizokwazi ukuthi silwe impi ezonqoba. Hola, sure. The one and only DJ Tira bathi makhona daddy. Hello ladies. Okay, wala machimbos ngikhona lapho. Hey bafethu, sekunjalo sesifikele leso sikhathi leso local government elections are taking place on the 4th of November. Hey, isikhathi sethu sokuthi sonke siphume siyovota. It's time for your voice to be heard. Nje kubalekile ukuthi nawe ufake isandla sakho ukuthi wena country le esiphila kuyona ufuna ukuthi iphathwe kanjani ngoba mawenza lokho then uyakwazi ukuthi sikwazi ukuthi sikhulise le country yethu le iphathwe abantu abaright. So ke ngomhla ka 4 November wonke umuntu uyazi siyovota, sikhetha ama mayor, sikhetha ama councillor, sikhetha laba abazosiphatha when it comes to local government. But ke kubalekile ukuthi ucheck ukuthi ama details akho aqondile yini, ama details akho are they updated laphana eka IEC. Okay, there are 3 ways where you can be able to check ukuthi ama details akho alaphana ka IEC are correct yini, are right yini uzokwazi ukuthi uvotele kule ndawo lo ohlala kuyona njengamanje. You can go to an online portal, laphana it's registertovote.elections.org.za. registertovote.elections.org.za. That's the first way where you can be able to check my details update. Or you can send an SMS, just simply send an SMS to this number 32810. Send your ID, your 13-digit ID number. We send the number 32810. SMS yakhona lapho it costs only R1. And then indlela yokugcina ongayisebenzisa futhi uyazi ke siphila ku WhatsApp, angimthandi udlala WhatsApp. Ungawudlala ke futhi uchecke ama details akho lapha ka IEC. Kune official IEC chat box oyithola kule number 060 088 0000 060 0880000. Vele usende nje uhayi lapho, hayi ke bazoku-attenda bakucheckela ama details akho ubone ukuthi sharp. 4 November local government elections are taking place and sonke siyaphuma so vota. Make sure that your details are qondile, your details are updated. We'll see you sesovota washa. Sayivala ke bukeli heza namhlanje sathemba ukuthi njengoba ukanye nathi njengamanje uyilekele video wasubscribe uzokwazi ukusubscribe ukuze uzoqhubeka uhlale kanye nathi namanye ama video alandelayo.